Iseka noMagugu kungani wavele wanyamalala kuhle kwaMazulu ebonilanga wangavalelisa ngisho usuhamba kulungile ke hleze vele uthando lwami ubungasenalo kodwa iseka noMagugu khumbula ukuthi washiya abantwana ekhaya ngisho nalokho okuncane owakushiya kuseyihlule esiswini nakho sekukhulile sekakwazi ngisho nokusikhulumela mina sengesaba ukuthi uma kokaqala kwangibuza ngobaba kasi ngophendula ngithini isinyembezi kumina sekwaba ngamahlala khona uma ngicabanga isisuku zakudala iseka noMagugu ijoko sungithweselona lingaphezulu kwamandla ngiyakucela salisubuyele ekhaya okungenani abantwana bethu bekubona ukuthi usawadla nhlavana ngoba ngisho nomakhelwane uma bengibuka bayangidabukela nami sengaphila nakho ukuthi hleze vele wami umzimba wawudalela ukuhlupheka ngoba ngisho nempilo isingifinqela isibhakela kangisayiphathe ezibazi ezisemzimbeni zona ke zichaza ngokusobala ibanga esengilihambile ungeke eduze nami iseka noMagugu mina sengadela ukuphila ngenhloso yokukhulisa amadodana namadodakazi khumbula iseka noMagugu ukuthi wena wangethembisa wathi abantwana bethu siyobakhulisa ngothando kanye nethemba uma sibambisene okubhlungu kakhulu ukuthi nalono lami ubayanda uhloniphile na usuzethwele uma ngimbuza ukuthi kungani engihlekisa ngomakhelwane ekubeni sisihluphekela uvele wangitshela ukuthi yena besifunela uthando kulabantu besilisa bebemtshela ukuthi bayamthanda kwazisa ke kumuntu wesilisa ubeke wamtshela ukuthi yamthanda ngaphambilini engibuka ngamehla agcwele usizi wathi bebemteketisa bencoma indlela amuhle ngaye engasikhumbuli ngisho sevula amathanga embedeni okubhlungu ukuthi uzozala umzukulu emasontweni amabili azayo angazi ukuthi ngithi unayo umkhulu okanye kanaye ngoba ngisho nonini imbala nawo sathungathuyise kodwa iseka noMagugu ngitshele kungani wavele wanyamalala kuhle kwaMazolo ebonilanga wangavalelisa ngisho usuhamba kulungile ke hleze vele uthando lami ubungasenalo kodwa iseka noMagugu khumbula ukuthi washiya abantwana ekhaya ngisho nobayanda lona oqala usevele waphenduka inswela boya usesibiza ngesisebenzi kodwa akasebenzi umashisa imisebenzi mina amathemba amsengwabeke kuyena ke uNoMagugu kunguye yedwa umntana osasiphethe kahle lapha ekhaya khumbula iseka noMagugu ukuthi abantwana bethu bekhula besibakhulekela umntana wezulu nomhlaba azosiza abantwana bethu ngokubasibekela namhlanje bakhulile wena usunyamalele hlezi iphuthe salenza ukuthi sakhohla ukukhulekela uthando lwethu ngoba nalokho okuncane uma ngikubuka kungikhumbuza wena usengumfanyana unesithembiso ezisigulungwane ungibungishela ungitshela ngothando olungenamkhawuko ubuhle bami umfanisa nembali esegqumeni eqhakazile yena othokozelwa izinyosi injabulo yami esikhashana yangenza ngakhohle ukuthi hleze ngolunye usuku ngisho nembali ngabona namhlanje uma ngihleli ngibukila ngalozilahla kunina lengishiya nembuzo ukuthi kwakungani kuthiwa ilanga lozilahla kunina kungenzeka yini naloko belalahlekelwa uyise ngoba ngisho nokhokho bathi intandane enhle umakhothwa kunina shuthi vele amadoda bekungafanele aphile ngoba ngisho noAdam imbala wadla isithelo kwakungafanele asidle kushuthi vele kusula kudala amadoda engathembekile pho kungani mina ngisikhohlisa ngokuthi usazobuya iseka noMagugu kulungile ke juba likaNoah ndiza vele mina sengizimisela ukuphila ngaphandle kwakho sengikhalela nje labantwana bethu abazokhula ngaphandle kababa namanje ngisasibuza ukuthi igazi kuthini kwena uma kusuvuka ekubeni wangishiya ungizwe ukuthi ngiyabuza iseka noMagugu kungani wavele wanyamalala kuhle kwaMazolo ebonilanga wangavalelisa ngisho usuhamba Stronaso sicelo kaNtanzi.